Kukhona abantu abathanda ukusokolisa ezweni, kukhona abantu abathanda ukwenza into zibe nzima, kukhona abantu abathanda ukusokolisa ezweni, kukhona abantu abathanda ukwenza izinto zibe nzima. Nginginikile uWhatsApp eyani i-email uhlala ngami. Nginginikile uWhatsApp eyani i-email uhlala ngami. Nginginikile uWhatsApp eyani i-email uhlala ngami. Eyani i-email. Eyani i-email uhlala ngami. Eyani i-email. Eyani i-email uhlala ngami. Eyani i-email. Eyani i-email uhlala ngami. Eyani nginginikile banking account. Eyani invoice uhlala ngami. Nginginikile banking account. Eyani invoice uhlala ngami. Eyani invoice. Eyani invoice uhlala ngami. Eyani invoice. Eyani invoice uhlala ngami. Eyani invoice. Nginginikile uthando. Eyani imali uhlala ngami. Nginginikile uthando. Eyani imali uhlala ngami. Eyani imali. Eyani imali uhlala ngami. Eyani imali. Kukhona abantu abathanda ukusokolisa, kukhona abantu abathanda ukwenza into ey'nzima ezweni. Nginginikile WhatsApp, ngakunikeza banking account, ngakunikeza uthando. Ufunani futhi? Khuphuka lapha. Eshe. Eshe. Sanibonani bakwethu. Uking Nuba lo. Ucula kahle. Ogqoka kahle. Omuhle. Bakwethu ngibhalele le ngoma ngoba ngifikele ukukhathazeka okukhulu. Khona umuntu owathi uyaqasha emcimbini akufuna i-email kodwa uWhatsApp ukhona, ungamsendela into ku WhatsApp. Kusokoliseke abantu beqala phansi kubhala ama-invoice, kubhala afuna umnikeze banking account, afuna ubhala wenza ama-invoice kodwa nayi banking account ngabe ufaka imali. Omunye umnikeze uthando afune imali kanti yani imali. Khona abantu abathanda ukusolisa kwenza impilo ibe nzima bakwethu. Lo ngoma ngifikele kanjalo. Nginikile i-banking account. Yani invoice futhi. Nginikile uWhatsApp. Usufuna i-email, yani email. Nginike uthando. Yani imali. Le ngoma ijule kakhulu bakwethu, ngicane i-support. Nginikile uWhatsApp, yani email uhlala ngami. Nginginikile uthando. Eyani imali uhlala ngami. Nginginikile banking account. Eyani invoice uhlala ngami esweni. Iba